Ke nibingelele ngane zawethu kuzo zonke indawo la uzohamba kufinyelela khona lo mbukiso. Mawuqala nje ukuba nathi le channel uze ungakhohlwa ukucindezela subscribe button kanye nebell notification. Namhlanje sikuphathele udaba olubuhlungu olushiye abantu bemangele and bengawuvala umlomo. Nesithiphisa ukuthi uma ngabe umuntu ozwelayo singakuthanda ukuthi ungalulaleli because lucishe libe sensitive kakhulu. Insizwa le esencane ichaza ngodaba layo ukuthi yadlwengulwa kanjani, idlwengulwa abalisa amathathu. Futhi yabona ku Facebook ukuthi kunama-trials weqembu thizeni. So nayo ngenxa yokuthanda ibhola kakhulu kuyiyona into ezimisele ngayo yase ilandelela ukuthi kwenzeka kanjani. Nangempela yafika lapho kulelo dolobha. Yase ifika ke lapho edrobheni bayithatha labalisa baya nayo emzini wabo bafike bayinyukubeza khona. Kepha ngaphandle kokukhuluma kakhulu awuke uyizwele iyichazela yona. Igama lami nguSiphesihle ngwakamtshali, ngihlala endaweni yakwaNoshezi ePMB kwaNoshezi. So njengomuntu othanda ibhola, kubalulekile ukuthi ibhola walithanda usengane futhi une talent elimangalisayo ebholeni. Kwenzeke kanjani ukuthi uyithole usuku lenkinga owabhekana nayo? Chazele nje kusuka nokuhlala mfowethu. Okusho ukuthi ibhola into engikhule ngiyithanda kakhulu. Ayikho enye into engangifisa ukuyenza empilweni yami ngaphandle kokuba ngidlale ibhola. Ayikho into engangiyithanda ukudlula ibhola. Iyona into engangisho ukuthi ngelinye ilanga njengoba umndeni wami wasilahla sinomfowethu omncane, iyona into engithi ngelinye ilanga uNkulunkulu ushembe uyongisiza ngikwazi ukuthi ngiphumelele ebholeni bese ngishintsha isimo sasekhaya. Nami ekhaya kufanele njengayo yonke imizi ekhona. So unilahlelana umndeni nini nomfowenu omncane? After nje kushone abazali angazi kodwa kuye kwenzeka ukuthi akonanga ingane kodwa sifela amacala obaba ngoba kuyenzeka abazali baxabane bodwa noma bone besaphila bese kufela enganeni konke lokho. So mabeshona abazali laba basele basekhaya basebenixoxa? Base besixoxa sithe mesixoshwa sathatha umunye umama wakabuthelezi khona ngasekhaya kaNoshezi wahlala nathi. Sathatha usisi wami omncane sizalo uma uyedwa sihlukene ngobaba. So yena wasixoxa nawe usemncane ke washo ukuthi ngeke naye akwazi ukuhlala nathi. Wasesethi lo mama abuthelezi no hayi ngizohlala nezingane ayikho inkinga sahlala until azathi umama lo akabuthelezi ingane egcineni kwako konke ziyayidinga indawo ebizwa ngekhaya ngoba naye uma ehamba emhlabeni akazi ukuthi ngiyosala kanjani. Babe sebegagula ukuthi ke basibhalisela umxhaso sasesithola indlu nje umxhaso RDP house sahlala lapho ke nomfowethu. Kube mase sekusuka sekuhamba isikhathi umfowethu omncane kube sehamba esebuyela kaButhelezi ukuze ahlale khona ngoba isimo nempilo besiphila ngaphansi kwayo usemncane kakhulu. Usemncane. Okay, so banixoxa ekhaya kababa, right? Base banixoxa futhi nasekhaya kamama. La ngihlala khona mina nje kuseduze nakhona eKhaboma. Kodwa nabo babazange bazivula izandla basichitha nje kanjalo. So wazala wena ngo2002? Ngo2002 10/26. And then ngathi ngeke benixoxa ekhaya kwa2000 kwa2009. Wawuneminyaka u7. Yeah. Kwenzeka lokho. Yeah. Okay. So ibhola ulifunda uhlala laphi njengoba ugcina usulithanda kangaka? Ibhola nje into engidlale ngimncane ngisahlala khona eMkhambathini ngisahlala nje noma sengifika ngakhona kwaNoshezi into nje engikhule ngidlala kakhulu nginekusasasa. Akekho ngasekhaya ungamazi uSijijo, akekho ngasekhaya ungamazi uKhence. Ngisho baba badala bahlezi bebezohlala nami bengibuza ukuthi hey wenza kanjani ibhola lalikwena lezo zinto ezikanjani. Kunjalo silandise kuphe inkundleni zokuxhumana kunabantu abathi iGolden Arrows ifuna abadlali. Kwakuyi weekend. Yeah. Le weekend le kusebusuku ngendlela engilithanda ngayo ibhola ngabona Facebook. Ngibona ama-trials eGolden Arrows kwakuyipage li-active 15k 2k yonke into li-active ngendlela liyabhala futhi ukuthi i-Arrows esayinisa abadlali ikorile kanje. So la ushiya inamba umuntu uthi call this number and WhatsApp this number. Ngoba uWhatsApp into engangenayo ngaleso sikhathi ngibese ngiyifonela le number le mengiyifonela sikhulume nalo baba ngibuza ibhola yalithanda ngithi ngiyalithanda athi ama-trial angomsombuluko nangolesibili imali yokuregister u500
ukungenela lawo ma-trial lawo kodwa ngoba uWhatsApp awunayo asikhulume ku-Facebook anginikeze igama lakhe la Facebook ngaye nami ngoba ngikhulume naye ngoba uWhatsApp ngangenayo sikhulume bese nguzame lo 500 lo ngihambe ngadayisa iPlayStation kunomngane nami owayengiboleka iPlayStation ihlala iweekend yonke so madayisa iPlayStation yakhe ngesimo sokuthi ngiyabona ukuthi nali ithuba livela angihambe ngiyozama it's better ukuthi ngihambe ngiyozama ngidayisa iPlayStation lo ngo500 umalume wakhona lapha ngasekhaya ngithe menguthola 500 ayi ngempela ngigibele kumsomluko athi lo baba angehle endaweni ekuthiwa KFC la eThekwini ayingibele ngifike la eKFC musuka ePietermaritzburg ngifike eMaritzburg ngiyibona leyo KFC lapha phezulu ama trial ayeqala ngo10 ayiqala nje ngo10 ekseni so mina lapha eThekwini ngifika it's around ngafika ekseni u8 wangishayela khona sengila ngagibele ekseni kakhulu ayi silosikhuluma ke phone nayi siyaza ndoda kodwa soqala sithathe abafana la around ngithi mina kulungile ayitheme kusemvalumi ngithi ngiyaseyamfonela akasalibamba ucingo mengimbheka ku Facebook offline angisamthola ngihlala ka phone aphinda phone athi ndoda komba ugqoke naye ngimtshela lokho ngihlala ngibuza ukuthi ngigqoke naye ngimtshela ayitheme sekusuka phela isikhathi eside akasangifoneli akasangithinti ayi ngalesikhathi sengiqanga ukuhamba kwasekhwalala because nami sengiyatataza sengiphoxekile ngibona isikhathi ukuthi ama-trial asedlulile kade futhi edlulile ufike ngo8 ilanga lishonile manje kawala selishonile ilanga manje ngihleli la eKFC ngilambile futhi the mase kusuka angifonele athi ndoda ugqokeni ngimtshele ngithe baba ngiqoka nokuthi athe mana lapho ndoda siyeza bavane baqhamuke bahamba ngeAvanza bathatha phakathi kwa driver ubaba onebaleni imhlopho isiphiwo bese kubuyena lo baba nomunye wayehleli ngemuva hayi bathi ngena ndoda bese ngiyangena bangibulisa esiXhawulane bese ethi ngiyaxolisa ndoda ukuthi sifike ilanga selishonile manje bese busy sithatha abafana khona la eDurban and sibe nosuku olude namhlanje kuma trials siyaxolisa kodwa ke isinamumva liyabuka angithi uyazi ukuthi nangakusasa ama trial aqhubeka ngithi mina twice siyaxolisa ndoda hayi bese ethi ndoda ngiyaxolisa ukuphazamisa yebo ngizwe lokhu uthi obaba bangakanani laba bantu hayi badala babe badala nje kakhulu obaba abahloniphekile abadala futhi okay yebo all right qhubeka mfowethu batheme besuke emva lokho athi lo baba iphi imali ndoda ngithi mina ayinayo imali athi mfethu uyabona manje sekuhwalele ngesakwazi ukudlula eoffice kumama Matomadlala washo nje kanje wathi umama osiphethwe ophethe iclub umama Matomadlala ngesikwazi ukudlula eoffice simnikeze le mali registration fee ngeke nje sikwazi ngicela ngcono uyilethe imali so bese sihambise ekseni before ama trial aqale okwamanje uzolala eClub House wena sicela ke ukuthi kodwa siqale so ngiyogqoka ijezi babegqoka ama vest bonke athi ngicela uqale ngiyogqoka ijezi bese sobe sesidlula nami ngithule semesamba singene sifike kulomuzi muhle mkhulu wanonkusho nomuzi lo seme singena phakathi kuke nendawo ubona akwazi lapha ukukepha amabhoda wabonanga okay mangakhumbula ilungile kukhona ekukhumbula kodwa ncane kodwa imizi yalapho ama-mention le mizi emkhulu ama-mention nje imizi emkhulu so mesingena la ayisingene sihlale phansi kwakudlala ibhola futhi lapho athe uyalithanda ibhola bokudlala ibhola ayihlale phansi ahlale aqondane nami lo munye babami bese ethi ndoda menzele ijuice nalesikhathi sixoxa ngibuza ngebhola uthi ngiqale nini ukuthanda ibhola lo buya lapha abuye sephethe isibhamu sengikhomba ngesibhamu athi angisukume athi angisukume ngikhumule ngiqale ngithi angishaye nazi ingozi la ekhanda ushaya ngesiduni sesibhamu angishaya ngesiduni sesibhamu angishaya ngenye into engathi insimbi nazi ingozi la ekhanda ngalesikhathi ngopha beqhubeke ngishaya bese lo seceleni aphinde nakhipha isibhamu athi sithe wena aqhamuke lo baba lo akhumula ibhloko athi ngimkhothe isitho sakhe sangasese ngenkani ngithi ngiyagoloza bangishaya bangikhothise ngenkani isitho sakhe sangasese sema sekusemva lokho bangikhumule balale nami babeshintshana ngami lo munye maseqedile obathathu yebo lo munye maseqedile athatha isibhamu angikhombe alale nami nomunye athe beqedile emva lokho okay sisoqhubeka nalo udaba ngale ka 5 okay yeah all right njengamanje imzuzu isikhombisa khuluma naye kumfowethu sithola ukuthi njengoba kwehla lesigameko kwase kwenzekani emva kwalokho mfowethu baba sigcina ukukhuluma usasho ukuthi lapho abantu bakunokubeza kanjani kwase kwenzekani bathe mebeqeda sebeqedile sebezanelesile
lapho ngiyopha ngemuva bakhuluma isiZulu babe eqondile kwabantu nje abamnyama bekhuluma isiZulu nje amaZulu impela amaZulu nje impela okay bathe sebeqedile bangiphuca yonke into ngephethe isikhwama ngangisiphethe sasinamachrome bangiphuca ingubo lezi ngubo zami ngangizigqokile ngasala nje ngesikhindi esincane bazithatha bathatha nemali bangishaya bathe mebengishaya bangifaka emotweni lapho ngiyopha ngemuva bangishiye ngasolwandle mebengishiya khona athi lo baba igama lokugcina lisho wathi khona uyogcina uhamba uthanda ibhola la nihamba yofa kuze uyogcina ngci Sema kusemva lokho bangishiye lapho ngikhuphuke ngaze ngafika ngikhumbula kunebhilidi uProtea Hotel ngehla lapho kunento endawo la ivulela khona imoto ngala uShoprite angisazi kokuShoprite noma la kunendawo evulela imoto mengifika lapho ngifica omunye umama kusebusuku mengifica lo mama loyo ngiye kuyena ngizocela usizo ngiyopha ngemuva lo mama lo angibona uthemesuka angibuze ngimchazela ebese fonela ingane yakhe yentombazana because lo mama walapha khona eThekwini mefonela ingane ifike ngemoto athi ayingithathe ngihamba ayangithatha angisize lo mama ngifike lapha yangigeze ekseni kusekuseni angalanga funa leso sikhathi kusekuseni intombazana ihambe yongidibelisa ngibuye ngize ekhaya mengifike ekhaya ngifike ngingasho umuntu ngifike ngihlale nje ngingasho umuntu ngesimo sokuthi noma ngikhala ngangingena kutshela abantu ngoba kunzima umzali mengekho hayi ngihlale lapho kunobhuti wami omdala wakhona emndenini wayejwayele ukuzongibheka sibuye nje sihlale naye kuthiwa umpilo omdala ngami so ngasonke isikhathi ngiyafihla u2 years wonke uthe mase ngibamba ngiyopha ngiphila ngokopha yonke leminyaka emibili kusukela sehla lesigameko ukopha nginqamuke ngilimele ngiyasaba ngisho ukukhuluma emtholampilo wazama ukuya kodwa uthe mengibamba lo umfowethu lo ukuthi hawu ndoda yini ayingisabusho bese ngiyasho ukuthi hayi kube nenkinga kanje angithathe kuhanjwe kiwe show khona iclinic la ngasekhaya ithi iseshow angithathe mekufika lapho bangibheke kuthiwa ngilimele kakhulu ayikho into abangisiza ngayo ngihambe ngidlulele idindeli emva kwa 2 years njalo emva kwa 2 years mengifike idindeli bangibheke bathi konakele kakhulu bazame ukungisiza bese bengixhumanisa nendawo ekuthiwa ikala isethuthuzela khona moseshole ekhaya lifeline ayingizame ukusizakala bengiphila ngepet I was wearing pet la kumuntu wesifazane ngopha ngemuva ngopha into engenamkhawulo sengiphuma esigabeni lapho khona lingekho igama engakaze ngalizwa mina endaweni alikho igama elibhlungu manje lingangiphatha kabi ngoba kukho engabizwanga ngako ngendlela ukuthi abantu mebephuzile bengiye ngibuzwe ukuthi ndoda ngempela wenzekelwe into kanje khona wakwangibuza ephuzile lasekhaya ngavuma ngathi kwenzeka ukuthi ethathe yazi ukuthi bayasha abantu ukuthi njengoba nje uhamba kanje waba nenkinga kanje ngalesi sikhathi bengisafaka ipipe ngemuva ubufaka ipipe okay so kwenzeke nje lokho azikho inhlamba engazange ngithuke ngazo ngake ngathuka ngenhlamba la khona ngathola khona sekuthiwa ngimenyezwa kubantu ngimenyezwa nje kubantu kunesini la kwakuxatshana khona nami ngikhona abantu bephuzile ngezwe nje sekuthiwa hamba la wena wahamba eThekwini odayisa ngomzimba sange sikuthume hamba uyosulwa ngemuva ziningi inhlambe engangithuka ngazo kuningi engakuthola after konke lokho so ngabuya nje kanjalo kodwa nje ngiphuma esigabeni la khona ingekho khona into noma igama engakaze ngilithole empilweni yami alikho igama elisengangiphatha kamanje awusebenzi uphila udlani impilo nje ebese ngiphila ukudla khona emzini abantu ukudla khona emzini abantu nokudla emcimbini njengoba ngisho awukho umcimbi ongasekhaya mina ebengawuhambi kunegama elihlezi liqhamuka ukuthi bese ngasho ngeke uphumelele umcimbi ungafikile wena ngesimo sokuthi ngisuke ngifuna ukuthi nje ngisho weyinkukhu uhlanganisa umndeni ngisho imbuzi zala ibhadi mina ngizoka ngisho ngazi ngoba ngifuna ukudla kwethu nje ngiphila ngokukhona ongekho akukho iphupho lokudlala ibhola lisekhona yebo lisekhona baba ngoba njengoba inhliziyo yami namanje sebhlungu imbangela eyenza ukuthi ngikhulume lento ku TikTok ngenza ivideo ku TikTok I was like inhloso yami bekungomotivate abantu nokukhuluma nomuntu ngoba ukhona umuntu engifuna ukumqwashisa othanda ibhola ubexwayisa ukuthi kunento kanje uma ulithanda ibhola usesigabeni sokulithanda njenganami kuzofika abantu kanje ngoba njengoba bengazange baboshwe bayaqhubeka nokunye ngiyazi ukuthi futhi njengoba ipage labo lali active ngale yandlela akumina ngekho ukuthi abanye bayasaba
ngingasaba ukuvela inhloso yami kwakuthi ngiqwashise wonke umuntu ngoba ubuhlungu ngibuzwayo mina ngingakhuluma la manje kodwa uma sengingedwa ekhaya inhlungu ziziwa yimina ngaphakathi so angithanda umunye umuntu adlule kulento mina sengidlule kuyona lensizwe enye insizwe enihamba nazo la ngoba kunabafethu ohamba nabo lapho ibabazi ikhono lakho lebhola namanje yangitshela ithi uma ngakubona udlala ngamangala usemncane ngokweminyaka isifiso sokudlala ibhola sisekhona usaqhubeka usajima namanje yebo baba so uma ngavela amaqembu angafuna ukunikeza ithuba ungalithatha ngazo zombili inhloso eyenza ukuthi baba namanje ngingazibulele namanje ngisathemba ngoba kunethemba lokuthi kuningi kusafuna ngikutshengise la South Africa mina ngalimala ngiyozama impilo ngangiyozama into engiyithandayo and ngisho ukuthi abantu noma bangangikhuluma kunomuntu osanda kungitshela ukuthi wawuyaphi esho ku TikTok wawuyaphi uthanda izinto mina ngangiyozama ikusasa lami ukushintsha isimo sasekhaya so ngalimala ngiyozama mina ngiyozama impilo ngingajabula mengaphinde futhi ngithole elinye ithuba umoya wami nenhliziyo yami ngakhululeka ngaleso uxola ngoba ngcono nginongazamanga mhlambe ngangizothi ngiyozama bese ngiyaphumelela namhlanje ngabe kukhulunywa likhulu ngami ukube kwakuyi-arrows ngempela kodwa ngoba akuzange ibhadi lami ukuthi akuzange kube leli langa lami lokuphumelela ukuba kwakuyi-arrows ngempela awungabazi ukuthi uyophumelela ngangiyophumelela angingabazi nakancane ngoba ngiyazazi ukuthi uNkulunkulu ushembe wangipha isipho wangipha isipho engeke futhi sathathwa umuntu kumina noma ngabe sengithiwa ngenhlamba senginjani ngibizwa ngendoda engendoda kodwa kusala isiphiwo sami ngeke sithathwe umuntu udlala in position ebholeni nginyawo zombili left winger no right winger ngiphinde ngibe striker ukwazi ukukhathela ngenyawo zombili inyawo zombili left and right ngiphinde ngibe striker ukhethekile ngempela wekhabazela ngoba akujwayelekile ebholeni ukuthi umdlali akwazi ukukhathela ngenyawo zombili bayivela kancane abadlali abanjalo bakhona yebo kodwa bayivela kancane so ukuyabona ngathi ithalente ngempela unalo siyafisela inhlanhla mfethu umfoko mtshali insizwa lesencane izalwe ngo-2002 ineminyaka engama-20 sikhuluma nayo ngokuthi ke inesifiso sokudlala ibhola yathola ke umlayezo einkundleni zokuxhumana ukuthi i-Golden Arrows iyenza ama-trial kanti akusiyona i-Golden Arrows zikhohlakala nje zamadoda amathathu amthatha ahamba ke ayomnukubeza ngokucansi mshaya ngeinsimbi emkhombeni ngezibhamu